And angihlalelanga ukugada abantu abaphumayo la mina. Yazi indlela ophendula ngayo iyakhomba nje ukuthi awazi nokuthi ukhuluma nobani. Ake sithi ngiyazi. Uzokwenzani? Lalela sisi. Ngeke ngishawe intombazane ifake phindi njengami le. Sisi, angizange ngempila. Ngizobuza nje imibuzo. Uzongithi ubuza wena mfana. Mangishayelana. Sengingabuza ke manje. Uzophendula. Ya, ngizophendula. Siyaphila manje bogogo esibayaphi. Angazi noma bengingakwazi ukwenzela i-station khona. Cha cha ngiyabonga. Ngala ngize nendlela engabeka isinkwa etafuleni. Hayi, khululeka uhlale phansi. Siyabonga. Sithandwa sami. Awu thambo lami lomkhuhlane ngeke ngize besho kanjalo abakhuluma isilungu. Yazi mangibona wona ngivele ngazi nokuthi ngizothini. Wena nabahlala ncane wathi nesikhathi sokudlala kumele sikhulume la. Ebalulekile. Awu nakho nje babe wami siyakhuluma. Xolani mina ngikhulelwe. Uthini kumina? Angikuzwa. Ngicela ungiphindele. Xolani ngizwile ngithi ngiyithwele. Awu sukuma. Ufunani la? Mawolo fish. Uphume nini ethinini? Yazi yona ntombazane angijwayele. Angithi ngithi ngikhile la. Ungene kanjani and ufunani la? Ngifuna wazi ukuthi awukho umnyango okhiyelwe mina weXolani. Ngizobuza imibuzo embalwa futhi ngifuna uphendule iqiniso. Amanye ntombazane ayokusiza ukuthi uphume. Otherwise, yokuhlangene impama uyakukhona. Hey, wethu, sengeme. Bhuti. Ya. Soshiye nefoni yakho phela. Oh, eish. Yo. Hey, wasebenza, eish. Lamalanga ngazi kwenzakala ngiyakhohlwa. Sekukhohlwa mningi bomsebenzi obhekene nawo bhuti wami. Eish, awazi wena kuyanyiwa. Okay, ngizokubona ne. Okay, hambe kahle. Okay, sharp. Baba, uxolo yena mthi. Unesibindi menzi sokuthi uxole emva kwayo yonke lento eyenzekile. Wena yazi awunandaba nesithunzi salo muzi. Baba ngikukhathalela ngenye indlela lo mndeni. Akusilona iqiniso lelo lishoyo. Kodwa yini mntanami ngikunikeze iqatha elinonile wena ubhuqebhuqe phansi emhlabathini. Baba bengithi nami ngisamubika umbono nje baba. Menzi khulile manje mntanami. Fanele wazi ukuthi kunezinto zobudala zamadoda ezikhulunywa amadoda ewodwa. Hayi ukuthi siyadla nje setafuleni wena bhidli udaba. Ngivale inhliziyo ngasafuni nokuthi ngidle. Iyaxolisa kakhulu Nyamboza. Mntanami, kubaluleke kakhulu kumina ukuthi ungene ukamnisi. Ungakuyeka konke okunye ungakwenzi. Kodwa lokhu kokungena ukamnisi kubaluleke kakhulu empilweni yami. Kufanele wazi ndodana ukuthi ifa lakaMthethwa lisezandleni zokuthi wena ungene ukamnisi. Ngiyezwa Nyamboza. Makakonsebenze. Mangibuka bantu mabebusa bakubisa ngamagama bayakuthuka DL yedwa noma bangakuthuka khetho lohlangana sobahlula DL yedwa sisi nenyembezi mangibuka bantu mabebusa bakubisa ngamagama bayakuthuka DL yedwa noma bangakuthuka khetho lohlangana sobahlula. Struggling, suffering, we surviving. 'Cause we are fighting for a better days. We are marching. Still abasiphenduli labantu sabafuni. Government usigaxikona ikona. Ye wena ndoda mphini. Umbulaleleni bengumzi mthetho. Okay. Fuck! Ngizokhuluma. Khuluma ke ngizwe. Mzala. Yebo Shobana. Kwangathi baba wenene nje ngabe le ndaba kaBhekumuzi. Eh. Inkinga iningi ndodana. Futhi ziyagibelana nje. Hey baba. Ubaba phela akasho. Ngimthwalise nami ungafi wedwa baba. Eh. Milendona akuhlale phansi nalomfana uMetsi. Umbonise ngokubaluleka kokuthi angene umakoti. Uyazi lo mfana bengithi sibona ngasolinye naye kodwa cha lensindiso yakhe ungathi msanganise ingqondo. Hayi khululeka baba. Shiye kimi lokho. Ngizokhuluma naye. Ngizokwenza okusemandleni ami ukuthi uyazwisisa. Hayi. Yosivele. Hawu. U-Eve. Mapholoba. Nyambose, ngimtholile umbulali. Check i-location engikusendele yona bese uyafika ngokuphuthuma. Kwenzeka lapha. Bathi uyatholakala umbulali. Njengenja yencasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlolwa usekhaya asengibaphule tinyangeni ngihlahlule kubabholofiti bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi nkosi kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa sihlobo sami sesingihambela etinyangeni singivumela ngiticile. Mapholoba. Uyena umbulali. Yebo, uyena. Yebo wena sikhotheni. Awuyenzela le nto ayenzayo. Right. Lalela la wena. Ungibheke kahle mina mfana wami. Angisiyona insangu. Angibheke. Siyezwana. Uyasho kodwa ukuthi ubethe ngoba. Ewu inkinga baba. Ngokuthi ubethunywe umkakho. Hawu. Kanjani manje? Ngizwayo. Ungathi khona ungahlangana. Umama ngibulala kanjani ingane yakhe? Shobane ndodana. Noma ngakaze ngitshele. UBhemuzi akazalwa okaShongwe. Umama kaBhemuzi uye washiya emhlabeni uBhemuzi enensuku ezimbili 4 ezelwe. Kodwa ngisho emaphusheni ami ngilele angaze ngicabange ukuthi okwashongwe angenza into efana nale. Yazi baba, buya ngazathi umkhondo ugwaze ekhaya. Okay. Umama, uke wayini ofisi lami kuseni mama. Hayi wena ndodana ngithi nje angidlule ngizokuhlola. Ngithi yabona lento eyenzeka ekhaya izolo ayibanga yinhle neze ndodana. Kanti-ke Mntimande bengaqondanga nakancane nje ukuhlambalaza ubaba ngaleya ndlela. Hayi ngiyazi wena mfana wami. Kodwa okunye nje means kumele wazi usumdala manje. Iy'mfuno zakho nemizwa yakho kwesinye isikhathi kumele ubeke eceleni ucabangele umndeni. Ngiyakuzwa mama. Mama, eqinisweni nje senginaye umuntu futhi ngiyasola ukuthi usezithwele. Ini? Yemenzi. Liyasebenza ikhanda lakho wena mfana. Eh? Ungakhuleliswa kanjani umntana womuntu ungamlobolile? Uyazi ukuthi icala elingakanani lelo Menzi? Ha? Iphutha. Iphutha Menzi. Iphutha ukulala ngomuntu wesifazane ungafakanga ijazi lomkhwenyana. Uyakwazi kahle imiphumela yaloko ukuthi kuyoba yini? Unesikhathi esingakanani-ke yena loyo muntu nyana wakho? Anginasiqiniseko mama ngoba uthi weqiwe ile nyanga edlule. Hhayi-ke kulula, siyakhishwa lesisu. Angizwanga mama. Hey, ungizwe kahle. Angidlulanga good string. Ngithi siyokhishwa leso sisu. Akunanondindwa uzovela noma yikuphi azomosha iy'nhlelo zami zakho ukuthi ungenwe umamnisi. Hayi Abe. mama, ngeke kwenzeke lokho mama. Angithi mama uyazi ukuthi ingane mama isipho esivela kumdali. Futhi ukubula ukhipha isisu mama kufana nokuthi umbulali. Yabona lo, le nkolo yakho uyithathe wayibeka la ekhakhayini wena. Ngithi mina siyokhishwa leso sisu. Sengishilo-ke mina bawinile bakwashowe. Finish. Ha. Hayi ngoba ube ngumameli. Hawu kwasho wenzani la? Baba, kwenze njani yini? Kodwa ngoba uyazi ukuthi asivuli lapho kuhlala amadokhumenti abalulekile ekhampani. Ma bengithi Hawu wangikiza manje kwenze njani? Hayi ngiyabuza. Phela mina nginkosikazi wakho. Ezinye izinto kwamele ngizazile. Kodwa sithando sami wazi kahle ukuthi angithandi ukuthi wenze izinto singavumelananga ngazo. Ngicela ingaphinde yenzeke le nto. Zwakele baba ngixolisa. Baba ethi uphuthume ekhaya sizobonana ntambama. Okay, ngithanda. Station Commander, uyaphila? Eva Mapholoba, uyangibona nje, angibekwa hlaba. Ngavakashela wena namhlanje kwenze njani? Hayi ngithe ngizobheka nje ukuthi ubugebengu bumi kanjani kule ndawo. Yebo, amazi ngobugebengu ngaphansi wena. Sixakwa le nto abafana labo nyawope. Bathi masibedle le nto yabo bashiwa abantu inkunzi ebusuku. Hayi ngoba nenyawupe nayo owadala yona uyofezilanda njengemfene yomthakathi. Yebo, ungasho liphinde lelo. Hayi ithi ngihambeke. Ngizobona. Hayi, ngibonga mina. Amina sengolimajimaye ebheke Pitsoli ePhalamende ivele ekhaya eMpumalanga lapho kwavela khona izazi ngihamba nebafundi baselila ngediptale anebasenkanini esayithe yawendlule revu ngithathe bafundi mose nasesimfolile hayi bafundi baseligugu Mthetho. Nyambosi. Konya nenkosi. Nine nawe ninkolo zemnyama ngabantu abafokazane. Baba. Yenza isifungo. Ngathi umbulali kaBhekumuzi ngiyogeza izandla zami ngegazi lakhe. Ngibulele uXolani baba. Engidinga ukwazi-ke ukuthi ngenze njani ngimsuse nobashonga. Awu. Kodwa Shobane usungithophe kamnandi kangaka. Usuyahemba ekugcineni. Awuboni ukuthi umsangano wonke lo okhulumayo. Ikhona indoda engabulala umfazi wayo. Eish, bengibona isenzo sakhe wena wangasendla. Lalela Shobane. Okashongwe wagana wathelwa ngenyongo ingxenye yedlozi lakamthetho likuye. Uma ngambulala ndodana idlozi lingakusonta intamo. Hayi, ngiyakuzwa mlomo wathethi manga. Cela ukuthi ungishiye nje ke ngibe ngedwa. Wena uhambe uyongitholela ugologo lo engijwayele ukuwuphuza. Kulungile baba. Ngiphatha ideshi. Hayi, ungayithengi ideshi. Ngizodesha ngonembeza wami. Simo engisona sidinga ukuthi lo gologo ngophuze njengoba unjalo. Ngizwa. Kunjani sisi? Hayi siyaphila. Sivukushisa nje. Ngakwendati. Cha, khohlwa nje ngithi awungiphatheli iwayini ngale. Phathele engathi inamandla. Hawu, tiye kushisa kangaka. Ngicela ukubuza ma. Ngabe konke kuhamba kahle? Ngoba naku ngathi sokufuna lo wayini leli nemandla. Ngabe khona lokho kuhlupha kuma. Mamela la ntombazana, wena umakoti la uganile la ekhaya. Mina ngunyokozala, awukaze ungibuze imibuzo. Kwami futhi. Awusuke ungilandela ibhodlela lami lewayini ngale. Hawu. Ngiyaxolisa Mntimanzi mama be. Ngikhulume kabi. Isiso sifiso sami. Phatha ba. Ngibanza ba. Hayi, uyabona-ke njengoba wenze kanje, hayi khohlwa ngedlazi. Njengoba wenze kanje makoti wami, suzuzwana. Wena thela. Funa iglazi mina. Mthethwa Dingiswayo Magagonsebansiba nina bemfulo semnyama inketha abaweli nabayiwelayo bayiqokelela nina behlamba kangicelani ngoba angiceli lutho lamuntu nina boligagane luhlaba ngaphi ngoba lubahlaba ngale thulisa kuyozwakala hlangalezwe konyana inkosi Nina bakaXaba kaMadangu benkomo yakithi yenenekazi iyothandana nayiphi? Iyothandana neyakithi oyingweni. Nina basezansi maphoso okubusa maselambolwane. Hawu kodwa Bhekumuzi mntanami khumbula ilanga ngikugona ngiqala ukukubona ngathi nayo inkosana yami okuyothi ngelinye ilanga ingcwabe kodwa buka namhlanje imini engcwaba wena kaze ngangenzeni manyambosi ukuthi ngaze ngingcwabe umntanami emncane kangaka kanti ngangenzeni kunina nonke bodingiswayo wangishiya mntanami wangishiya ngingedwa angazi nokuthi ngiyini angazi nokuthi ngingathini Oh, kwadla kwadla. Angixolisi ukuthi angisazange ngibe khona. Yizo leyo ngikhathule uzolinganisa impahla zokusebenza. Kodwa zikanjani? Ziyakufanele? Hayi, zinhle impela futhi ziyakufanela usayizi wami. Hayi impela uqinisile, ulingana kahle nje, ubukeka kahle. Siyabonga. Ngithi angikwazise ukuthi kusasa nje ziyaduma. Hayi thina baba. Kusasa. Bhuti! Hawu mfowethu. Yebo. Hayi, baba, kuthini? Kwadla kwadla. Anginendaba nabadumile ngale ngoma yami. Ungqongqoza uvusana iphosele. Mzamncane. Ngiyathemba uyalazi iBhayibheli. Uyazi ukuthi kwenzekani enganeni kaNowa eyabona uyise enqunu yasineka. Shobana, uzongishumeza ngombuso zawo la. Cha, kanti ngizwa omncane angishumayezi. Ngifuna ukuthi uhlukane noNyambosi. Miyeke enze into yakhe. Gawula ubheke mfana, unenyoka leso sihlahla. Kahle kahle le nkulumo yakhe engathi nokungisongela phakathi. Ngizwa mncane, angizange ngizokusongela. Unenhlahla wena, unobaba okuthandayo, aphinde akuhloniphe. Abanye bethu akaze bebe nalo lethuba lelo. Yamukela uNyambosi. Noma ngabe kuthiwa uyambona ukuthi uyabheda, mamukele ebhede njalo. Ngiyakuzwa nje. Ngiyakuzwa. Sala manje usebenze. Sengonze ngeminye sishwa njengenja yencasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlolwa usekhaya asengibaphule tinyangeni ngihlahlule kubabholofiti bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshoshaphansi nkosi. Kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa.